Sekuphela iminyaka iqembu leBafana lagcina ukungena esigabeni sama-semi-final omqhudelwano we-AFCON. Intatheli yezemidlalo emsakazweni iGagasi FM, uSamkelo Sports Mjida Kambushe ithi kuphezulu ukuzethemba kweqembu lakuleli emva kokuguqisa iMorocco. Ukushaya kwethu iMorocco kodwa kusho ukuthi sekuzoba lula manje njengoba sobhekana nama-Blue Sharks ase-Cape Verde. Leli qembu alikaze lihlule kule tournament eqhubekayo Ivory Coast nama-wins awu-3 ne-draw eyodwa. Kanti iBafana isadlale kabili neqembu lase-Cape Verde yehlulwa kuleyo mdlalo. Kodwa izinguquko ezikhona eqenjini okufaka phakathi nomqeqeshi uHugo Broos zingenza umehluko omkhulu kulo mdlalo. Sinomqeqeshi omusha coach Hugo Broos osefike wenza inguquko eziningi emva kokuqasha kwakhe ngo-2021. Lo mqeqeshi usefike la South Africa nesipiliyoni esiningi emva kokuwina e-AFCON eCameroon ngo-2017 enamagalelo akhe aseqalile yabonakala manje. Iqembu lesizwe lidlala ngokuyimisela, linabadlali asebemkantshubomvu. Lo mdlalo uzokuba senkundleni iYamoussoukro ngehora le-10 ebusuku. iBafana namhlanje ibihlola indawo yesigameko sakusasa.